Sanibonani. Akuseyona mbanga ngendlela. Ngiyacabanga ukuthi kulesimo esikhona kulokhu uxokozela khona kufanele ukuthi sibe amadoda. Kufanele sibe amadoda singabe abantu besilisa. Isikhathi sokuthi sibe amadoda ke manje. Sibe amadoda. Asingavumi futhi uku-invite usi-invitelwe kwi-chaos engenasidingo. Asibe nje amadoda sibe nemgogodla. Asingaze sigcine sikholwa to order abantu abawomama sibe sithi singamadoda. Asikumeleni mathandaza ukuba amadoda. Asiqonde nje ulimi aqonde emadodeni. Asingavumi futhi ukuthi sithi singamadoda sidonsele ehlazweni. Asingathi singamadoda sivume ukudonselwa kwi-chaos engenasidingo nayo. Asingakwenzi lokho. Ngibuka sidonselwa kwi-chaos engenasidingo. Ngibuka sidonselwa kwi-chaos okuntoso yayo ukusikhipha kwi-focus. Asibeni focus. Asibe nje amadoda sibe qotho. Asisebenzise ubuhlakani bamadoda sisebenzisa amaqhinga asinyiswa amadoda. Asinga-invitelwa entweni eyinonsense. Bese nathi futhi siya-entertain. Amadoda nje mabe nemgogodla. Lona umlayezo ngwenzela amadoda ahlakaniphileyo. Amadoda anamaqhinga. Amadoda anamacebo. Amadoda anendlela zokulekelela lelizwe ukuthi liye la esifisa ukuthi liye khona okuyiphupho la noma umuphi umuntu othanda izwe lakhe ukuthi lelizwe egcine likhona. Uyabona lo mkhankaso usuqaliwe before i-30 kaJune kuze kushaye i-30. Nobe impumelelo enkulu. Asingakuthathi lokho sikwenze ihlaya. Sizihlekanisa nezitha. Madoda, ngikhuluma namadoda ake. Asibe nomgogodla sibe amadoda. Asimele into yethu. Amadoda awanyakaziswa noma yini. Indoda ashintshe kalula umqondo. Asingafani nomama. Ngisho umuntu osuke ezweni lakhe ezoshumayela. Abantu baqale bamukela ivangeli omama, abantu besifazane. Madoda awamukeli noma yini. Madoda ayicwaninga into azoyimukela. Amadoda mawukhuluma nayo kumele usazi isitori sakho, kumele ucabange. Asingavumi ke sithi singamadoda. Sivuma ukudonselwa kwi-chaos edalwa abantu ngenhloso, abanenhloso zabo esingazazi thina. Asingavumi lokho. Mhlawumbe kuzofanele ukuthi namazwi siwaqinise manje. Singahleki. Kwesinye isikhathi uma ufuna ulungisa isimo kumele ukushiye eceleni ukuthi kufanele abantu bahlekise, afanele abantu sibancenge. Akufanele. Uyabona kunento eyenziwa abantu bepolitiki. Kunemkhutanyana kuthiwa i-divide and rule. That is exactly what uPresident Ramaphosa used. Lento lena kunjengokuthi mangabe mina ngixabene kahle nomuntu. Sixabene nomuntu ingxabano ethi serious. Ebese lo muntu ngoba engaxabene nomfowethu. Ebese enze appointment ukuthi ufuna ukukhuluma nomfowethu. Mayifika lapha akhulume nomfowethu futhi angenze mina ngazi ukuthi ukhulumile nomfowethu. Kodwa futhi afike kumfowethu angasho lutho. Afike nje akhulume enye into nje engahlangene nokuxabana kwethu engahlangene kahle into nje engahlangani. Ebese bayahlukana nomfowethu. Bese umfowethu mayebuyeza kimi sengimbuza ukuthi bengikhulumani nobani. Umfowethu bese ethi asikhulumanga lutho. Bese mina ngisala nesithombe sokuthi kusho ukuthi umfowethu khona into abayikhulume nalo muntu umne ongafanele ngiyazi. Ile kuthiwa u-divide and rule. Bisenziswa kakhulu ama-politicians.
abantu abasuke ongqondo ukuxabanisa abantu, hlukanisa phakathi. Lento uRamaphosa beyenza. Kodwa ngoba siyayazi leyo nto leyo bafowethu ayintsha, into endala ikhona. Asingabhayiziswa into endala ikhona, i-strategy esidala sesiyasazi. Ngicela ukuthi abantu kakhulukazi leli khwele ngishayela kakhulu abantu abamadoda aqotha nomgogodla. Abantu abayeke ukuvuma uku-invitewa ko-live abanama-agenda esingazi inhloso yawo lawo ma-agendas. Asingavumi lokho. Uma niveza senidiscussa, ngibona abantu babhizi ko-live badiscussa indaba zophakela umthakathi noJusita Ngobe sezif kune-tension. Umbuzo engifuna ukubuza ukuthi ibona yini oJusita Ngobese abathe banenkinga? Ibona yini abaphamisa isandla bathi banenkinga? Ibona nabaripotele nina nophala umthakathi bathi banenkinga? Ngifuna ukubuza lowo mbuzo loyo nje, simple question. Ibona yini? Uma kunjalo kuyibona abagijime beza kini bazothi banenkinga, baripotela abantu aba-wrong. Anikwazi ukuthi nithi nikwi-leadership mani nenkinga. Iy'nkinga ze-leadership ziyathendwa i-leadership. Anikwazi ukuthi nithi mani nenkinga bese niya kwithi nibuye nize kuthina njengoQuqaba sizosibikela ngey'nkinga zenu. Kusho ukuthi thina nithi asingathembi ubuholi benu. Mani nenkinga nina sanikhetha ngoba sithi lapha enikhona no whether nikhethwe uNkulunkulu noma nikhethwe yithini, ingoba sinethemba sanilandela. Sabuthemba ubuholi benu. Anikwazi ukuthi mase ninalezo nkinga bese nibuya nize kuthina oQuqabeni izofuna ama-solutions eQuqabeni, ngoba thina izeluleko esoninikeza zona zizonifaka ehlathini, azizukunisa la kufanele niye khona. Ngoba uma ngabe kwakufanele kube yithina esiholayo, sazi ngabe yithi esikwi-leadership. Njengoba singekho kwi-leadership, asinayo-ke indlela yokuthi thina sesinganiluleka, ningalulelwa yithina ngey'nkinga eninazo. Uma kuthi kwenzekile ukuthi bakhona excuse me, kubaholi be-Marshall Marsh abeze kubantu uQuqabeni bafike baripota ukuthi banenkinga, kukhona lapho ku-wrong khona iphutha abalenze khona. Kodwa uma ngabe kuwukuthi abakaze beze kithi bathi kunenkinga ebehlula ukuyixazulula labona njenge-leadership, kusho ukuthi inkinga kayikho. Ithina siwuQuqaba esifuna ukuthi kuthiwe kunenkinga. Yikho ngithi akufanele sidonselwe si-invitelwe singamadoda kwi-chaos engenasidingo. Kufuna kube yibona ophala umthakathi noNgizwe Mchunu noJusita Ngobese abakhomba ukuthi it is a problem. Bese becela izaluleko kithi ukuthi siyacela ukuthi nisilekelele la sibhajiwe. Khona ehlula khona ukudlula khona kunenkinga bese siyabasiza. Ngokwemvume yabo kube yibona abaphamisa isandla. Kodwa kufanele thina bengakasiphamisa isandla ukuthi kunenkinga bese siphamisa isandla bese siphamisa izandla thina sesivula live sithi kunenkinga. Bengaze besho bona. Uma ngabe kuthi bashilo barepotela uQuqaba, khona lapho ngazange kuhambe kahle khona. Ngakho asiyekeni ukwenza o-live. Sihambe sikhuluma ama-platforms, sikhuluma into esingayazi. Ngoba ngayibeka into kwivideo ngathi engeke ngayenza ngathi kunento ekuthiwa ama-internal arrangements. I-leadership ihlezi i-leadership. Kunezinto ey'dinga i-leadership engadingi uQuqaba. Awayekela ama-menemene amadoda afuna ukuhlaziya yonke into. Uma kwakufanele ube khona kwi-forefront kwi-Marshall Marsh ngabe kade sakubona. Asukubona manje ngoba usufuna ukuveza ukuthi unenkinga noma usufuna ukuveza ukuthi unoqhekeko. Kahle kahle laba menemene amadoda la akufunakala siwahlekele. Asizukuncenga thina. Asizukuncenga futhi asizokuzwa ngani. Anikwazi ukufuna ukudala uqheko lapho ningekho khona. Abaholi be-Marshall Marsh akaze thina basitshela ukuthi sebenenkinga ebahlulayo. Asuqhamukani nake senina senazi kangcono senihlaziya zonke izinto. Ngithanda ukuzenza amaqhawe kodwa esingayazi imisebenzi yawo. Iningi lenu khona phela ke naxambukela khona nona akuzange kwalunga lutho. Ngakho kangazi ukuthi ubani umuntu osanithatha serious into enikhulumayo. Ngakho kasingabathathi serious laba bantu abafuna ukukhompletha inkinga kuMarshall Marsh ngoba siyazi ukuthi khona lapha seke bona khona bafaka unyawo zonakala izinto ngenxa yabo.
asiyike nje lokho.